Nangu eqhamuka, nangu evela ngapha ezansi. Ingathi uhuqa itroli, uphethe amabhokisi namabhodlela. Indlela ingathi isinge e-scrapyard lapho okudayiswa khona nokukaliswa khona. Ingxaki ngathi ngiyamfanisa. Akuyena yini lo? Akuyena yini lo? Liyabaleka igama emqondweni ngiyafuna ukumfuna kodwa ngimfumani. Ngibujwayele ubuso bakhe kodwa ngimtholi kakuhle. Mase ngibuyisa umqondo inhliziyo iyasho ukuthi uyamazi kuvumelana nengqondo kodwa kungaphumi igama. Ingabe yini? Akuyena yini lo? Isho ingqondo encane ithi nguyena, nguyena impela, nguyena lona obehamba ngeyilahla. Nguyena lona behlonishwa emalokishini. Bebembiza, bebembiza ubhuti Madlisa, uyena impela, isho ivumelana imiqondo. Nguyena. Manje kwangathi uhuqa itroli nje. Kwangathi uyokalisa amabhokisi alaba bantu abethase bantu balutho emalokishini. Kwangathi Usechola izinsimbi zalaba bantu obethi yibona abangabathakathi elalini. Konakelephi? Ziyajika izinto mntakabawo nguyena impela. Nangu eyokalisa. Kusho ikhehla lifanisa umfanyana obedlula ehuqa itroli. Limazi kahle ngoba uke walidelela ngaphambilini endleleni. Umbuzo nempendulo lisho lichazela abafana ukuthi kubalulekile ukuhlonipha ngoba ziyajika izinto. Impilo ende nempumelelo ende ethatha isikhathi ngegcwele inhlonipho nembeko nokubazi abantu abadala. Bazise abantu ngoba ingomso lakho liyokukhulumela ngezolo lakho. Izolo lakho liyokhulumela ingomso lakho ngoba lapho oya khona kuyohlahlulwa yindlela ovela khona. Ingabe iy'ndlela zakho la ubuhamba khona zimhlophe na? Iyakhawuleza ukuphoncuka impumelelo yomuntu ongahloniphi, iyakhawuleza ukumshiya impumelelo umuntu ongabazi abantu. Ngoba ekugcineni kuyomele abe yisifundo sezwe mayesenza okubi kuze abantu befunde kuyena ukuthi kunjani ukungahloniphi sekukhonjwa ngapha nangapha. Ingabe uyimisele na ndodana ukungahloniphi ube nguwena oyoba ngumzekelo kuthe niyambona ngokungahloniphi namhlanje usehamba ecela yonke indawo. Kubalulekile ukuhlonipha ngokuhlonipha yikhona kuyokucandela ingomso elihle nabantu bayakufakela izigcawu uma uqhamuka bethi nyathela lapha nyathela lapha ngane yami ngoba naku wena uyahlonipha.